Bakwethu, siyathokoza ukudibana njalo kuleli viki. Sixoxa ngendaba zeBhayibhili kuhlelo Buza iBhayibhili likuphendule. Ngihamba labanali bami ababili, mfundisi OB lomfundisi uCK. Bafundisi, siyalamukela. Siyabonga. Salibonani balaleli. Siyalamukela siyalamukela kuhlelo lwethu lwana liviki buza iBhayibhili likuphendule. Okhulumayo umfundisi uMpofu CK. Salibonani balaleli. Siyalamukela kuhlelo lwethu lwale iviki. Okhulumayo ngumfundisi uOB Mpofu. Siyabonga. Siyabonga bafundisi. Elami igama ngumfundisi uS Ndlovu. Inombolo zocingo kaziguqukanga balaleli 0718444196 ku WhatsApp 0718444196 lo 078 620 4000 078 620 4000. Balaleli, lamhlanje sishukana le ndaba ezindaba, sesitshintshile amagiya labafundisi bami lapha. Bafundisi, sikhangela indaba yomthetho. Sifuna ukuthi abalaleli bakubambe, bafundise ukuthi sikhuluma ngemthetho elitshumi. EBhayibhilini ibala elithi umthetho siyavumelana ubana liyabonakala kaningi-ningi ukwenzela ukuthi abalaleli bangalahleki. Sikhuluma ngendaba yemthetho elitshumi, sizakugida phezu kwayo kwesikhathi eside kakhulu siyicubungule. Okwalamhlanje vumani balaleli sizame ukubana siyendlalele lindaba. Umbuzo wokuqala ngowokuthi kuyini kanti yona leyo mthetho elitshumi? Sikhuluma ngani lapha? Siyabonga. Imithetho elitshumi iveza isimilo sikaNkulunkulu. Njalo imithetho elitshumi iyisisekelo sikahulumende kaNkulunkulu. Njalo imithetho elitshumi iyisilinganiso sesimilo somuntu. Ngezinye indlela yelinganisa ukuthi umuntu wenze kuhle kumbe wenze kubi. So yimithetho kaNkulunkulu. Singafunda eBhayibhilini ku-Exodus chapter 32, kuhle ukuthi abalaleli bafunde isahluko sonke lo chapter 34 ka-Exodus. Yikho lapho esithola khona uMoses etshelwa nguNkulunkulu ukuthi abaze izibhebhe zamatshe ezimbili, esenyuka esiya entabeni uSinayi esiyaphiwa imilayo kabani kaNkulunkulu, yabhalwa nguNkulunkulu ngomunwe wakhe. So yimithetho kaNkulunkulu eveza isimilo sikaNkulunkulu, njalo yiyo futhi uNkulunkulu aza kuyisebenzisa ekwahlulelweni. So iyinsika yombuso kaNkulunkulu imithetho elitshumi. Siyabonga mfundisi ukubeka lesi sikolo ngendlela ebaluleke kangaka. Mhlawumbe singakadluli khonapho mfundisi, singahle sithi mhlawumbe ungathinta kancane ukuthi nxa isimilo sikaNkulunkulu, umbuso kaNkulunkulu sitshone nga isimilo, isibonelelo nje sikhuluma ngani? Siyabonga. Isibonelelo sikaNkulunkulu kumbe isibonelelo sesimilo sikaNkulunkulu, singathi thina lokho uNkulunkulu ayikho khona. Ngezinye indlela uNkulunkulu into ayifisayo yikuthi thina sifuze yena ngezimilo zethu. Nxa sibala imithetho leyana, Yes. siyabona ukuthi ufunani. Yebo, yena unjani. Ufisa izidalwa zakhe eziyithi zibe njani ukuze zifanele ukuyahlala embusweni kabani wakhe. Engxenye ukungezelela khonapho mfundisi, isimilo sikaNkulunkulu laso futhi siyasithola eBhayibhilini ukuthi nguye izolo, nguye namuhla, nguye kuze kube nini nanini. So nxa sisithi imithetho kaNkulunkulu iveza isimilo sikaNkulunkulu, kutsho ukuthi kayiguquki, ihlezi njalo. Njengoba uNkulunkulu engaguquki. NjengoMatewu, singafunda futhi uMatewu 5 ivesi ngu-17 lo 18. UJesu waveza ukuthi imithetho kaNkulunkulu kayinjani? Kayiguquki, njalo ngeke idiliswe. Siyabonga abafundi. Nxa sisendlalela kanje, ngifuna abalaleli ukuthi wena thatha usiba lwakho, uthathe lokho ubhala khona loba lugwalo, uthathe leBhayibhili lakho ubhale phansi indinyana lezi abafundisi lapho abazichasisayo, ngoba kuqakathekile kakhulu. Ungavele usale sisuka uzalahleka, kodwa ungahamba lathi awuzukulahleka. Ngibuze bafundisi ukuthi khona sikhuluma sisenze nje lapha, imithetho le yaqalisa nini? Sitsho ukuthi nxa ukhuluma uthe ngu-Exodus 32. Yes. Intaba yeSinayi. Yes. Sebevela eGibhithe eGibhithe besiya eKhenani. Yes. Konke lapha umango wonke lo kulani? Siyabonga mfundisi. Yeah. Imithetho kaNkulunkulu, njengoba ke sesifakile isisekelo sokuthi isimilo lesisekelo sikahulumende kaNkulunkulu, kutsho ukuthi yayivele ikhona ekuqaliseni. Ungananzelela uAdam loEva babekhulumisana loNkulunkulu ubuso ngobuso ebatshela okumele akwenze. Ngizafunda ke lapha eBhayibhelini kuGenesis ngu4 ivesi ngelika 6 lo 7 ukwenzela ukuthi sibone ukuthi labantwana bakaAdam naEva loEva babeyazi imithetho kaNkulunkulu ngoba babeyitsheliwe. Ngenye indlela mfundisi ungakayikhatshana kulento wakwayibala lapha mbonani nguwawukhuluma ngento okuthiwa ngesilungu yi-oral. Kunjalo mfundisi. Ukuthi ukutshela ungabhalanga. Ungabhalanga. Yeah. Siyabonga mfundisi. So ke uGenesis ngo4 ivesi ngelika 6 lo 7. Aha. IBhayibheli lithi lona ke inkosi yathi kuKhayini, uthukuthelani na, wenyele ngani na? Angithi uba usenza kuhle uza kwamukela na, kodwa uba ungenzi kuhle isono siyakucathamela ngasemnyango sikunxwanele, kodwa umele ukusibusa. So ngamanye amazwi lapha uyamtshela uNkulunkulu ukuthi nxa usenza kuhle ulalela ulakho ukunqoba, ngoba uNkulunkulu wayevele ephile imithetho yona le esenzela ukuthi yenze njani inqobe. Enye ivesi emuva ungakadluli khona abufundisi ukuthi uKhayini lapha nxa kusitsho njalo akakambulali uAbela. Kunjalo mfundisi wami, kodwa kuthiwa isono siyaqoqoda. Yeah, kakasenzi. Kakasenzi. Yeah. So ngenye indlela uNkulunkulu wasuzamtshela ukuthi isono siyaqoqoda engakwazi ukuthi isono kuyini. Kunjalo. Kungela mthetho. Kungela mthetho. Kunjalo. Ngoba iBhayibheli lithi isono yikweqiwa komthetho. So ke kuthi ukuthi wayekhuluma ngento kanjani ayaziyo. Yesizama ukusekela ukuthi lanxa kwakungakabhalwa entabeni yaseSinayi, kungakanikwa ikhodi esibhaliwe. Kunjalo mfundisi. Kodwa i-oral babeyazi. Izimiso. Izimiso babezazi. Babezazi. Ubamba umlomo usaya phambili. Siyabonga. Ungaya kuGenesis ngo5 wehle uzananzelela ukuthi abantu bayizolo babephila iminyaka eminingi. Umuntu abone izizukulwane kuze kuyefika kwesizukulwane sesithumi. So wayesenelisa ukubatshela imithetho kaNkuluNkulu ngomlomo njengoba kanjani injalo. Njengomethusela waphila iminyaka engu969 years. Kusitsho ukuthi isizukulwane sakuqala kwaze kwafika kwesizukulwane sesi9 wayebatshela ukuthi uNkulunkulu kuyini akukhangeleleyo. So ke ungagijima futhi uye kuGenesis ngo26 leyi ngizayibala ivesi ngelika 5 iyagcizelela futhi khonokho ithi ngoba uAbrahama walalela ilizwi lami wagcina amazwi ami lemilayo yami lezimiso zami lemithetho yami. Khonapho uGenesis ngo26 kazikafiki ngitsho la kuExodus ngo20, kodwa ke uNkulunkulu ukhuluma ngemilayo lezimiso lemithetho yakhe kuAbraham. kuAbraham. Ngabona umcijo uyacaca bafundisi ukuthi sisekela ukuthi umthetho wawuvela ukhona. Kunjalo. Ke sikhangeleni ukuthi khona engxenye kunye sesizaphinda, kodwa ke yayiphiwelani yini injongo yomthetho? Siyabonga. Sizafunda lapha kuDeuteronomy ngo5 ivesi ngo29. Ithi yona kungathi bangaba lenhliziyo enjalo insuku zonke. Ukuba bangesabi bagcine yonke imilayo yami ukuze kubalungele bona labantwana babo kuze kube nini nini. So uNkulunkulu lapha uthi yena ngabe siba lenhliziyo enjalo enhle emesabayo kumbe emkhonzayo legcina imilayo yakhe ukuze kube njani, kube kuhle kithi labantwana bethu nini lanini. So lapha sibona injongo yomthetho kaNkulunkulu ukuthi waphiwelani, waphiwela ukuze kube kuhle kithi lezimuli zethu. uNkulunkulu aso Nkosi akuchasise kuhle mfundisi ukuthi abantu nxa besithi kube kuhle kuyini, enxa bezwa abanye ukuthi mina ngiyakuzwa, kodwa nje nxa omunye umuntu uthi kuba kuhle kuyini khona. Umthetho kaNkulunkulu uvikela thina, uvikela mina, uvikela wena ukuthi impilo yethu ihambe kuhle. Ngoba nxa ungakukhangela akula ndawo vele ungaphileka kuhle kungela mthetho. So umthetho kaNkulunkulu awuzange uzoncindezela abantu. Uzoncedisa ukuthi kube lokuhleleka emhlabeni, le order nxa singakubeka ngesilungu ukuthi kuphileke kuhle. Umthetho nalo ungathola ukuthi ngabe abantu bayawugcina umthetho kaNkulunkulu, ngabe vele kasidingi mapholisa lakho konke lokho, ngoba ama principles, izimiso zawo zonke ziyasincedisa vele ukuthi siphile singaxabani singalwi. Konke lokhu yibuhle esibudingayo. So uNkulunkulu wenzela ubuhle bethu. ukuthi alethe umthetho, kalethanga mthetho ukuzoncindezela abantu. Uncedisa thina. Uncedisa thina ngothando lwakhe. Asojogwe lensimbi. Hayi. Asojogwe. Ngenye indlela mfundisi lapha ekwendlaleleni ngizwani ngizwa ukuthi umthetho kumele siwukhangele ngelihlo elihle elothando, singaboni njengento ezosihlupha. Isibonelo mhlawumbe khonapho ngikhumbula ubaba olemuli yakhe. Angithi ubaba uyatshela imuli yakhe ukuthi ngo-6 libe selingikhaya. Ayisikho ukuthi ubaba kafuni ukubona abantwana bekholisa. Uyakwazi ukuthi bangaba ngaphandle kwangikhaya ebusuku kule ngozi abanganjani abangahlangana nayo. Kodwa kwesinye isikhathi ngokungazwisisi abantwana bangathi umdala uyancindezela, kodwa bengakwazi into lena inhle kubo lekusasa yabo. Kunjalo nxa sikhuluma umthetho kaNkulunkulu. Ngike ngaxoxa mfundisi lomunye kwenye indawo sikhuluma ngokuthi thina sakhula abanye kweminye imizi babehamba emaphathini. Hayikhona amaphathi ebusuku. Kodwa ngakithi lapho enzalwa khona sasingavunyelwa ukuya ephathini. Yes. Sasikubone ngazathi bayasicindezela abadala, sifuna ukuyakholisa. Kodwa babekwazi ukuthi kakulanto enhle ezaphuma khona. Ukuya khona phana, yes. Ukuya khona phana. Yes. Siyabonga. Ngibona ngani kuyacaca kakhulu. Singathi iqakatheke kangakanani imithetho le, ikakhulu sikhangela imithetho elitshumi? Siyabonga mfundisi. Njengoba ke sisitsho ukuthi imithetho elitshumi, ngifuna ukuthi ngikubeke ngalindlela ukuthi le imithetho elitshumi isesigabeni ezimbili. Isigaba sakuqala sisithola emthethweni wakuqala kuyefika emthethweni wesina. Isigaba lesi siveza ukuqakatheka komthetho ekukhuliseni ubudlelwano bomuntu oyisidalwa loNkulunkulu ongumdali. Ubusuthatha ke umthetho wesihlanu usiyafika kwechumi, uzananzelela ukuthi imithetho le esesigabeni sesibili iveza ubudlelwano phakathi komuntu odaliweyo lomunye umuntu oyisidalo. So ke imithetho le iqakathekile ukuthi iyasinika ukuthi sibe lobudlelwano obuhle loNkulunkulu onguye umenzi wethu, njalo labanye abantu, labanye abantu esihlalelane labo. Ngifuna ke ukuthi ngigcizelele ngevesi etholakala kuMathewu ngu-22, ivesi ngelika 37 ngiye kuma kwelika 40. Bambuza ke uJesu lapha ukuthi yiphi imithetho eqakathekileyo, abe sephendula ngalindlela. Vesi uMathewu ngu-22 verse 37, uJesu wathi kuye, wothanda inkosi uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke, langomoya wakho wonke, langengqondo yakho yonke. Nxa ngingema khonapho mfundisi, uzananzelela ukuthi imithetho yona lana emine igoqelwe kulo umthetho okhulunywa nguJesu athe nguyiwo wakuqala. Ungaya kuvesi ngu-38, ibisisithi yona ke yiwo lo umlayo omkhulu lowokuqala. Verse 39, owesibili ufana lawo, uthi wothanda umakhelwane wakho njengalokho uzithanda wena. Kuleyo milayo emibili kumiswe umlayo wonke labaprofeti. So ke uyaqeda lapha ke uJesu nxa egcizelela ngowakhe umlomo ukuthi imithetho elitshumi yikho lapho okumi khona imilayo yonke labaprofeti esivela ufunda ngabo, zonke izenzo zabo lalokho kwakumele baphile beyikho khona, sikuthola bekulandela imithetho kaNkulunkulu njengoba kenjalo. Mfundisi lapha ngenye indlela uthi uJesu uyayifinqa kunjalo imithetho elitshumi. Haleluya. Ngokuthi thanda uNkulunkulu wakho, inhliziyo yakho yonke, amandla akho, lothanda umakhelwane wakho. Kunjalo. Engikuthanda lapha ukuthi bakhona abathi bona imithetho elitshumi iphelela kuTestament elidala. Kangifuni singene kakhulu kuyo leyo lamhlanje, sizangena kiyo, kodwa ke ngithanda ukuthi sikunanzelele ukuthi lapho bali iTestament elitsha. Umbuzo esifuna ukuthi siyisondele kiyo ngothi kambe izidalwa zingaphila yini? Sukuyikuphinda ingoma lokuyigcizelela ukuthi izwakale ukuthi izidalwa zingaphila yini kungela mthetho. Ake sithi ngabe kakula mthetho. Siyabonga. Kungaphileka yini? Sinanzelela lapha ukuthi uGenesis chapter 1 verse 26 usiya ku-28, iBhayibhili ithi uNkulunkulu wasesithi asenze umuntu ngomfanekiso wethu, asifuze. Right. So umuntu wadalwa nguNkulunkulu ukuthi afuze ubani uNkulunkulu. Bese ngisithi yonke into elungiswayo ilendlela okumele igcinwe ngayo anti uyayibona indaba siyathenga ama-tv siyathenga izimota kuyabe kule kuthiwa yi-user manual uvele akuswelakali hayi ngeke kwenze kubhalwe ye nxa kuyimota yedizili ngeyedizili ungaze uyifake ipetrol ukhuleke njani ayivele ayingeke ihambe Ayihambi. ngoba awusalandeli umthetho ofakiweyo ukuthi kusebenza njani so uNkulunkulu yena umenzi wethu nguye ungumenzi wethu so esenzile uyasinika imanuwali yokuthi siphile njani ngoba nguye okwaziyo okusifaneleyo yikho-ke umthetho kaNkulunkulu yimanuwali yakhe yindlela thina izidalwa zakhe okumele siphile ngayo anti uyayibona indaba akucabanga ukuthi wena ungathatha i-tv yakho kuthiwe ilayithwa laphana wena uthi hayi mina kodwa ngikhetha ukungalayithi khonapha kodwa ngifuna leli ibhathani ile elingathi lingangikholisisa uyehlaba ibhathani elingaso power button ayilayithi futhi awungeke usole oyilungisileyo ngoba oyilungisileyo kutshelile so ukuze siphile kuhle thina kumele umthetho kaNkulunkulu ube khona siwulalele nxa singakele ukuwulalela asingeke siphile kuhle ngoba kasilandeli imanual kumbe umenzi wethu asilaya khona singakayigqibi bafundisi mina ngithanda ukuthi abalaleli lathi khona um sike sikhangele sibili ukuthi asoze singene ngokujula lamhlanje kodwa nxa sesiyilanda njalo sangena kiyo ngokujula ukuthi into abathi ngesilunga yi-chaos kuthiwa yini isiphithiphithi ukuthi- Ingxabangxoza. ingxabangxoza nxa singacabanga ukuthi kungabi lo mthetho kuyaba le ngxabangxoza Kunjalo. Ukuwabalisa mfundisi sixoxa phandle laphana ukuthi ake sithi thina emgwaqweni ukuthi ilo lalo kahambe ohlangothini afuna kulo. Ya. Kungaba njani? Anti uyayibona indaba. Ake sikucabange ukuthi ezikolo ukuthi akula mphathi sikolo, Akula sikhathi akula sikhathi sokungena, akula sikhathi sokuphuma, Ya. kuzahamba njani? Ya, even emzini yethu. Emzini yethu nxa kungathiwa khona eh langilowo kenza akufunayo. Ya. Ya. Kukuthiwe kakusela mduli uyangena loba ungangena ngegedini ofuna uyangena akhwele phezulu. Laselizweni khonapha kuthiwe vele akula pholisa, Akula akula pholisa. mthetho. Into zonke uyathatha. Ya, okufunayo. Okufunayo. Kumbe ngumfazi womunye umuntu Yeah. uyazithathela akula muntu okubuzayo. Hayi, kungaba njani? Ya. Ye, mfundisi ukubeka kuhle. Khonapha siyaxoxa. Indlela esixoxa ngayo isifundo lesi sisiyafinyelela abalaleli. Sibafinyelela kuhle ngoba silandela imithetho yokuthi nxa kuxoxwa ukuze kuyefinyelela abalaleli kumele Kumele senze kwenziwe njani. njani. Singayekela ukuyilalela leyo ukulandela leyo mithetho kakula lutho abangaluzwa abangaphinda bakholise. Siyabonga. Siyabonga abalaleli. Ah indaba le siyayiqala namhlanje, siyayiqala nqa. Kodwa ke sithemba ukuthi nxa siqhubeka layo lizayikholisa lizwisise. Ah kuvike lizayo sizahamba sikhangele umthetho ngamunye ngamunye, sihlube indlubu ekhasini. Silethemba lokuthi sizaphathiseka. Okwalamhlanje sithanda ukulibonga ubana libe lathi kuhlelo buza iBhayibhili likuphendule. Inombolo zocingo 0718 444 196, 0718 444 196. Nxa ulombuzo loba ukwengeza loba yini ofuna ukuthi uyazi ngeBhayibhili, thumela khona lapho umbiko wakho. Nxa uchaya ucingo 078 620 4000, 078 620 4000. Inkosi lomusa ibe lani, sidibane njalo kuviki elizayo sikhathi esifananayo endaweni efananayo. Inkosi libusise. Siyabonga.